Ngiyabingelela enhla nasenzansi iy'ntathatha sekusa. Akusizona zonke izinto okumele uyikhulume uma umuntu, noma engabe usemsebenzini noma engabe ukini. Kunokukhuluma okuyaye kube khona obonayo ukuthi bayawudinga abantu umbono wakho. Ngalolo langa akungabi nawo umbono, ngalolo langa nje awukuthule ulalele uzwe ukuthi kuthiwani. Ingene i-meeting iziphume ungaphenduli uyibukele, ngoba nokuqhamuka njalo nemibono kuyakwenza ukuthi bakuqaphele abantu bakubuke. Kuyenzeka i-meeting iphele wena usunesitha, kanti uma uthulile njengabanye wayibukela. Kune-meeting lena eyayibanjwe bayazi ukuthi usibani uzophendula, vele uhlale ephendula. Ngalolo langa uvele uyidlela imhlathi ungaphenduli lutho, uyithulele, ngoba nokukhuluma kuyakwakhela izitha. Uma uthulile ubuzoba nani, ubokuthule ungafakazi lutho, ngoba abanye abantu basey'nkingeni nje ngemilomo yabo. Ugodleke nawo wakho ungaphenduli, iziphume i-meeting ungashongo lutho, buyele ekhaya. Kwesinye isikhathi ukukhuluma siyakulanda sikuthathe sikubeke la, sikusukele nje kuyithulele. Akukhona konke ekumele sikuphendule, akukhona konke ekumele sitholakale kukho. Kunomhlangano okubizwe ungayi, ungaveli nokuvela. Ubatshele futhi abangani bakho uma bekubuza ukuthi uyaya nemhlangano nothile uthi ngiyaya, ungasho ukuthi awuyi. Ezinye izinto zifuna ubuchule nokuhlakanipha. Ukujule ngengqondo, thula ubuke. Kuyafuneka-ke uma umuntu la phansi komthunzi welanga abantu bakufuna bangakwazi ukuthi ungakuphi. Kuyokuphilisa lokho. Kuyafuneka abantu bangakwazi ukuthi uyinhlobonye umuntu. Kusasa bemnandi uhleke nabo, ngolunye usuku ungahleki lutho, uyithulele nje, ngoba nokuhleka njalo kuyaqhatha nabantu. Uyokuthi uyahleka ngelinye ilanga athi umuntu ubehleka mina, kanti ubungekho lapho, yingoba nje uhlala uyihlekela.